Siyithenjiwe TV sivakashele uJabulile Mnguni endaweni yaseMgobhozini esifundazweni saKwaZulu-Natal onekhono lokwethunga. uJabulile Mnguni lo emnini eMgobhozini. Nginenkinga nje yokuthi ngithanda amabhizinisi, ngiye ngithi ngiyazama ngenxa yamandla kufike la ngihluleka khona, uyabona. Umsebenzi engiwenzayo uma ngingazama ukuchaza, ngiyathunga, nginomshini owodwa. Ngiyafisa ukuthi mhlambe uma kungenzeka ngiwuthola omunye umshini, ngingakwazi ukuthola omunye umuntu ozokwazi ukuthi sithunge naye sibambisane, yabona. Bese kube indlela elula ukuthi ahambe ayodayisa noma omunye selethungayisa, ngoba kuye kwenzeke kuqondane kube nendawo engiyaziyo mina la kholwa khona. Ngiyathanda ukuya kuthunga khona, mhlawumbe angisakwazi ngenxa yokuthi ne-wheelchair yami engihamba ngayo ayiseyinhle kahle, iyangihlupha. Ngisazamile ukuthi ngibhalise la ngingabhalisa khona ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole i-wheelchair entsha, ngoba iyona engisizayo ukuthi ngibe ney'nyawo ey'lula, ngikwazi ukufinyelela la ngifuna ukufinyelela khona uma ngiyodayisa. Njengubona nje ngoba ngiyiklinela kanje, ngenzela ukuthi ngihlale endaweni eklini ngoba ngumuntu othanda into eklini. Angizwani nendawo engcolile, angifuni futhi ukusizwa. Ungangisiza wona uma ukuze ukuthi ngiyavumelana nawe, kodwa hhayi ukuthi usungisiza ngoba sengihlulekile, cha. Ngishiya ingane, angijwayele ukuyithuma. Ngike ngidinwe ukuthi uma ngiyithuma izongasukumi ngesikhathi engisifunayo, bese ngiyithole sengihlubukile. Ngajwayela nje ukuzenzela izinto, hhayi akukho okungehlulayo, ngase ngizenzele naye. Ngigudi kabi number 1 phela, hhayi ngiyayiqhenya ngalokho. Manje angazi ngenza kanjani ukuthi nje ngithole ukuthi mhlambe ayikho yini indlela ekungenzeka ngayo ukuthi engikwenzayo okuyibhizinisana ngikwazi ukuthi mhlambe ngigcine nginabantu abangixhasayo noma nabanye engingalekelelana nabo senze ibhizinisi, ngoba ngiyakuthanda ukubhizinisa. Ngoba kungenza ngingahlali ngingenamali nhlobo ephaketheni lami, ngoba le ngiyiholayo imali ziningi iy'dingo zayo ekhaya. Ngoba nginabantwana abawuthuba, ngiyafundisa kuyona, siyadla khona, kumele sigqoke nathi phela singaphinde sibukeka kambi. Kodwa-ke ngiyamthemba nje uNkulunkulu mhlampe uyongisiza ngigcine ngelinye ilanga umsebenzi wami uphumelele. Hhayi, ekufundeni kwami ukuthunga kwaba kanje. Ngafunda ukuthunga, ngathunga, kwathungeka kwaba lula ngoba ngaleso sikhathi indawo engangikuyona yayingconywana, i-wheelchair ingalimali kalula. Manje indawo engikuyona nakuba ingeyimbi lolo hlobo lokungase libabazeke kakhulu, ngishawa istobhi engiphuma uma ngiyogibela, i-wheelchair yami ngiyacabanga ukuthi igqilazeka lapho ngoba kuthatha ukuba namatshanyanyana lapho, iwona lawa ayilimaza lamasondo angaphambili. Kanti meke kalimala lamasondo angaphambili ayikwazi ukuthi isebenze kahle ngalawa ngemuva, ngoba isebenza kahle ngoba lawa ngaphambili esaphila. Noma engaphila lawa ngemuva kodwa wangaphambili uma engasabhalansi, nginokuwa ngilimala. Umsebenzi wami engiwenzayo hhayi wona impela, hhayi ngiyawubona ukuthi hhayi muhle futhi nje ngiyawujabulela kakhulu, ngiyawujabulela nje too much. Akuwo-ke lokhu phela nje, kuningi nokunye engikuthungayo. Njengubona nje, awu madoda kithi, hhayi kuye kungefani kona, kodwa nje kubalulekile ukuthi ngingajabulela ukuthi ngithole mhlambe ukuxhaseka nje kancane, njengoba sengike ngalicelela nje ukuthi-ke ngisizakale, uyabona. Njengubona nje iwona msebenzi wami lo engiwenzayo. Iy'namba engitholakala kuzona uma ekhona ongifunayo, noma ekhona ofuna ukuxhasa, noma ofuna uku-order ey'ntweni esengiyivezile, ngitholakala ku-063 15 81 37 9.